ngise kulabo abathi ngalahlwa indoda, ngise kulabo abathi ngalahlwa ubaba, ngise kulabo abathi ngalahlwa uma, ngise kulabo abathi anginabantu emhlabeni, ngise kulabo abathi bayintandane azothi ngindoda abafelokazi, athi nguyise wentandane, ngise kulabo abanganamduduzi, ngise kulabo abahlukumesekile, ngise kulabo abashawe izimo ezahlukahlukene. Alibonke igama likaJesu. UKristu ngowakho, insindiso ingeyakho. Uma unjalo nje, you are the one who's a candidate to receive umusa nothando likaNkulunkulu. The moment has come. Thank you, Jesus. Okwakho manje is to receive. Wherever you are and say, Father, I just receive my healing. Father, I receive my miracle. Father, I receive in the name of Jesus. Noma ngabe bese kuyisikhathi singakanani, kholwa manje, kholwa manje, kholwa manje, isitshele ukuthi manje kuyenzeka, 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 kuyenzeka. Alibonge igama likaJesu. Thank you for coming. uNkulunkulu anibusise. Fisa namhlanje ebusuku ukukhuluma ngesihloko esithi sing life from God's view. Bona impilo ngehlo likaNkulunkulu noma ngokubuka kaNkulunkulu. Buka impilo ngehlo likaNkulunkulu. uNkulunkulu uyibuka kanjani impilo? Nikhona abathandekayo. Seeing life from God's view. Now this is a very important message because you'll begin to understand ukuthi umuntu uphila impilo ngendlela ayibona ngayo yena. Angazi noma nikhona nibazalwane. And kuba nemphumela ethize uma uphila impilo ngalendlela oyibuka ngayo. Uma uyibuka impilo ngendlela wrong, uzophila impilo wrong, bese uthola imphumela wrong. Alibonge igama likaJesu. Khumbula ukuthi lokuphila onako ukunikeziwe uNkulunkulu. So uNkulunkulu understanda kangcono impilo kunawe. Nikhona abazalwane. So kungcono ukuthi impilo ungayibuki ngehlo labantu, ukuthi abantu bayibuka kanjani impilo bese uyiphila ngehlo labantu. Angazi noma nikhona abazalwane. Kodwa phila impilo ngehlo likaNkulunkulu, ukuthi uNkulunkulu lokunikeze yona impilo uyibuka kanjani impilo. Because ma uyibuka impilo ngehlo likaNkulunkulu bese uyiphila ngendlela uNkulunkulu afuna uyiphile ngayo impilo. Impilo ngeke izibe yilento eyiyona namhlanje. Angazi manje khona nibazalwane. Ya kunabantu namhlanje abagregrethayo ukuphila. Kunabantu abaze bathi ngiyaliqalekisa usuku engazalwa ngalo. Abanye baze bathi umhlaba unjani uyahlaba. Alibonge igama likaJesu. Ngoba babuka impilo ngalendlela abantu abayibuka ngayo impilo noma ngendlela afundiswe ngayo abantu. Waseyiphila ngendlela abantu abamfundise ngayo ukuthi impilo yinto enje. Kodwa umnikazi wempilo uneview yakhe, unendlela yakhe ayibuka ngayo impilo. Expect ukuthi nawe buka impilo ngalo ndlela bese uyiphila impilo ngalendlela yena afuna uyiphile ngayo, ukuze emhlabeni ungabi nama regret empilweni. Niyangizwa nibazalwane? Yeah, that is why kunabantu abazibulele ngoba babone engathi baphile endaweni wrong. Azathi umhlaba ungenze njani ungalile umhlaba. Angazi manje khona nibazalwane. Engathi umhlaba umdubile wathi when you don't qualify. Kanti ingenxa yendlela impilo kade ibuka ngayo waseyiphila ngalesi sithombe anaso. Kodwa kubalekile ukuthi phila impilo ngehlo likaNkulunkulu noma ngokwesithombe uNkulunkulu asinikeza sona ngokuphila. Niyangizwa bazalwane? Sengisimplifyile lento. Kuyazwakala khona la siyakhona. Now ake siqale sibheke ukuthi abantu bayibuka kanjani bona impilo. Nje abantu emhlabeni bechithekile bonke njengoba bangaka bayibuka kanjani impilo. Abokuqala impilo bayibuka njenge battle, njengempi, njengokuba sempini. Many people they view life njengokuba sempini, njengokuba sempini. Alibonge igama likaJesu. Indlela abayibuka ngayo impilo. Now labantu ababuka impilo ngalelihlo yilabantu abakholela ukuthi it is the survival of the fittest empilweni. Ma strong unamandla
uzokwazi ukuthi wenze izinto zenzeke uphumelele empilweni. Alibonge igama lika Jesu. Now into embi ngalolu hlobo lalabantu yilabantu abangakwazi ukucabangela omunye umuntu, bayicabangela bona, bakhuluma ilanguage ukuthi lonke ixoxo uma igxumela. Angazi noma nikhona yini bazalwane. Yeah, labantu laba they can do anything. Mabefuna into bangakuhlukumeza noma ngayiphi indlela, as long as bona betholile abanandaba nawe. Wena uyosibona ukuthi mase bekubambile wena ubabamba kanjani abanye. Nikhona yini bazalwane? Yeah, bangakulutha ngayo yonke indlela to make sure ukuthi egcineni bona ba right, wena umila uyindawo. Angani manikhona bazalwane? Yeah, noma bebamba inkunzi. Mabebamba inkunzi abakucabangeli wena. Nikhona bazalwane? Noma bangakubamba le bakulindi, yabona labantu ekuthiwa bathatha ama package emsebenzini. Bafike bazokushayela ama presentation ekuthiwa joina la, imali yakho njalo uma ufaka 100,000 izobuya njalo seko 10,000 waya ozufe. Bakuthathele yonke imali ekade fanele ngabe igcina, abakucabangeli wena ngoba uma ungakwazi uyicabangela wena bathi ubani ozokusiza ukuthi uyicabangele wena. Ngoba bazi ukuthi ukuze babe right, ukuze baphumelele kusempilo la kuyaliwa khona umuntu ofanele awe phansi ukuze mina ngikwazi ukuma. Nikhona yini bazalwane? Abantu abane attitude enjalo iningi labo lisemajele, iningi labo banesidumbu phansi bephila. Niyangizwa nibazalwane? Yeah, bangena emzini abantu bangabi nandaba, banquma uqoqoqo as long betholele into abayifunayo ukuthi wena usala unjani abanandaba. Niyangizwa nibazalwane? Baze bathi ama-janks ayaphanta ngoba the only thing abayicabangayo bayicabangela bona, bakwazi ukucabanga omunye umuntu ngoba bakubuka ukuphila njengokuba sempini. So it is the survival of the fittest. Amen. Group yesibili yilabantu ababuka impilo njenge-gambling. Babuka impilo njenge-gambling. Bakholelwa ukuthi ma unenhlanhla empilweni izinto ziyokulungela. Ma ungananhlanhla ngisho ngaphambi kwayo imali yobaleka seyikhona. Alibonge igama lika Jesu. Phela lapha kwi-gambling ulakhi bazalwane. Alibonge igama lika Jesu. So ba approach impilo ngaloo ndlela. Nawe baze bakududuze kwesisikhathi bathi hayi khululeka wena, kusho ukuthi nawe uNkulunkulu wakudalela ukuthi ube nje empilweni. Mawuthi ubona abanye abangcono uthi uyamotivateka bathi hayi sinabantu bazo lezi zinto akuzona ezabanje ngawe. Wena yamkela lokuhlupheka kwakho uphiwa uNkulunkulu isipho sakho, nawe loya isipho sakhe. Angazi noma nikhona nibazalwane? These are the people abafundisa empilweni ukuthi you cannot rise above the challenges of life and do great things. Alibonge igama lika Jesu. Ngoba bakufaka ingqondo yokuthi impilo it's like gambling. Ulakhi lakho unamabhadi nje unamabhadi ngeke azashintsha amabhadi akho. It's a life from the pit of hell. That's why kunemizi abaze bathi kazi kwakhala nyonini la ekhaya. Ngoba mebeyiqhathanisa bona neminye imizi bazibona ukuthi no la ekhaya ngathi akunyakazi lutho. So bakholelwa ukuthi lezo izisipho sabo esivela uNkulunkulu ukuthi baphile phansi kwalesi simo esinjalo. USathane unamanga sizom-expose namhlanje. The Bible shall know the truth and the truth will set you free. Alibonge igama lika Jesu. Abanye abantu babuka impilo like a wind, like a very strong wind. Umoya ophephethayo, o strong ongana control over wona. Ma uphephethe wakisa ngale uyolinda la ukushiye khona ngoba una control wena. Ma usuqhamuka futhi uzokuphetha ukisa ngala ushone ngakhona. Angazi noma nikhona nibazalwane? Ukuphila impilo yokungabi na choice lapho khona izimo zonke zibusa phezu kwakho, because babona impilo njengomoya omkhulu ovunguzayo onganayi control phezu kwawo. It's a lie from the pit of hell. Somebody shout amen. They want you to believe you cannot change your life because there is a greater force that is in charge over everything that happens to you. But I want to tell you, uNkulunkulu has not designed impilo for you ukuthi ibe kanjalo. Abesine babuka impilo njenge DSTV channels. Uyabona ama channels lawo DSTV emakhaya. Wona vele wayishintsha nje ukuthi kade kudlala isport uvela ushintsha sewufaka inkonzo khona maduzana. Kanti uthi kufakwa inkonzo khona maduzana usuyashintsha sewufakwa imqashiyo noma yini enye edlalayo noma abaphekayo noma yini. Angazi manikhona bazalwane. Ya kunabantu ababuka impilo ngalondlela.
yila abantu abathanda uku-explora ngisho izinto eziyingozi kubona. Yonke insipho iyawasha kubona. Ungabafaka esontweni ba-right. Niyangizwa ni bazalwane? Ya ba-right. Ubafake noma ikuphi nasey'ndaweni ey'phedayo bafike bafithe futhi. Alibonge igama likaJesu. Uyakwazi ukuthi athi esenkonzweni athi emephuma futhi akumanga. Uphila impilo uflipha ama-channels nje. Kuya ngokuthi ukuphi. Nangizwa nibazalwane. Kuya ngokuthi everywhere uyafitha. Akufuneka umuntu onjalo, umuntu akwazi ukufitha everywhere. Nangizwa bazalwane. Mawuphathi kwamakhola ube ikholo, phathi kweyigebengu uyigebengu. It does not work like that. Alibonge igama lenkosi. Ya, yila abantu laba abathi emhlabeni bathi hey wena. Hey wena. Uyothi wabonani? Mawuthi uyakhuza uthi hayi angikwenzi lokuthiwa hayi bozama wena explora. Explore izinto usemhlabeni la uyofika ezulwini wenzani. Hallelujah. Did you know ukuthi abantu abakuyihunga namhlanje abanye babo babethi ba-explore? Abantu abangena kuma-drugs abangasakwazi ukuphuma namhlanje babethi ba-explore. Niyangizwa nibazalwane? Ziningi izinto abantu abangena kuzona namhlanje abangakwazi ukuphuma kuzona ngenxa yokuthi ba-explore. Akuyona yonke into enziwa abanye ufanele ukuyi-explore nawe. Angani manikhona nibazalwane? Empilweni kufanele kuwazi ukuthi kunezinto ezibalungela abanye ezinye ezingakulungele wena. Ma userious ngempilo. Abanye they see life as a party. Uyabona abazana ephathini. Zihlale siduma nje. Kunabantu abadinwa mekuthiwa umsombuluko ekuseni fanele kosetshenziswa. Badinwa bacasuke. Bangafuni lutho umsombuluko ulesibili, ulesithathu, ulesine, ulesihlanu. Bawunyanya ulesine. Ulesihlanu basuke bathi uyoshona nini? Ngoba kubona impilo it's like party. I-weekend yaziwa yibona baduka ngisho emakhaya uyobonakala ebusuku ngomgqibe ngesonto ngoba kusasa fanele kuvukwe ngemsebenzini. Niyangizwa nibazalwane? That's the life they are living. Because bacabanga ukuthi impilo it's all about party. These are the people who are not serious empilweni. Yonke into serious abayifuni. You give them books to take them to school, abafuni ukuya esikoleni. Bayisa emsebenzini abafuni bangawushiya phansi umsebenzi. Angani manikhona bazalwane? Ayikho into serious abayifunayo. Yonke into engekho serious ile nto abakwazi ukuconnecta kangcono nayo. Uthi abaye workshop abafune workshop. Ubayisa kwi-training abafune training. You can give them your money to develop them. They will mess up in life. All what they want, give me pick and cool. Ngidansa ngize ngishone phansi. Ngizokuzwa. Alibonge igama likaJesu. Give me something to drink. Give me something to smoke. I must have fun. That's how they approach life. Alibonge igama likaJesu. But in life, it's all about party. That's how they view impilo. Maitlas nabantu abaserious abadecent abagqoke kanje athi na serious. Ake nime kancane. Thatha no time babeke eceleni. Khuluma ama punch. Ke nibe loose. Ke nibe loose. Alibonge igama likaJesu. They can't even pay attention. Isikhathi esincane just demand i-focus ne-attention. Bacika ngiyabhora ngisho khulunywa isense sebekhathele bawozela bafuna la khona akuhlale kunyakazwa kube khona into eyenzakalayo. Alibonge igama likaJesu. Because they think life it's all about having fun. Having fun. There are so many young children who are dying today without achieving anything here on earth because they think life is about fun. It's about fun. Njoba kuzoshawula ehlanje bafuna isavana la ingakhona. Ingakuphi isavana. Mehamba emgaqweni ephethe isavana uzibona ukuthi ke useyintweni. Fana ngameke emgaqweni kuze kushaya u2 ekseni adakwe azangakwazi ngisho ukuhamba eqondile. Aphapha membhedeni angawazi ukuthi ukanamba bani khona la. Kulomuzi engene kona. Ngingene nini kanjani kwenzakaleni akazi uvuka ekseni ngiyathemba kukho konakele. Because life kuyena it's party. And lonke lo hlobo lalo bantu engikhuluma ngabo empilweni bagcina be miserable. Lonke uhlobo lalabantu ababuka impilo kanje empilweni bagcina be stress be frustrated.
ekugcineni bagcina bezibona njengabantu abaqalekisiwe kanti baziqalekise bona ngoba abayibuka impilo ngendlela uThixo ayibuka ngayo, bayibuka impilo ngendlela yabantu noma ngendlela yabo, which is harmful to them. Bayangizwa abantu kaJini? Bayangizwa abantu kaJini? Ake sibuke kuNkulunkulu ukuthi impilo uyibuka kanjani. Go to Genesis chapter 1 verse number 28. Genesis chapter 1 verse number 28. Sibuke uNkulunkulu ukuthi uyibuka kanjani yena impilo. The Bible, and God blessed them and said to them, be fruitful and multiply. Funa nje ukuma lapho, be fruitful and multiply. Ngicela siphinde siye ku Genesis chapter 9 verse number 7. And as for you, Genesis chapter 9 verse number 7. And as for you, be fruitful and multiply and bring forth abundantly in the earth and multiply in it. Alibonge igama lika Jesu. uNkulunkulu la ukhuluma ilanguage yesihlahla. uNkulunkulu be fruitful. Khiqiza izithelo. Alibonge igama lika Jesu. Listen to me. uNkulunkulu ubuka impilo like a tree. uNkulunkulu ubuka impilo njengesihlahla. Nikhona nibazalwane? Now njengoba uNkulunkulu be fruitful, isihlahla kasikwazi ukukhipha izithelo ngokwaso singekho connected emhlabathini. Nikhona nibazalwane? Now uNkulunkulu ubuka ukuphila kwakho njengesihlahla. Yena azibuke njengesihlabathi as a source. That when asihlahla you need to always connect la with source umhlabathi ukuze ukwazi ukukhipha ini izithelo. Nikhona bazalwane? Angani manikhona nibazalwane? In other words, ngokaNkulunkulu ekuphileni kwakho bengafanele wena ukuphile unganayo relationship noNkulunkulu. God wanted you to live your life on a connection noNkulunkulu ungasukile kuNkulunkulu. Nikhona nibazalwane? Ngoba the moment isihlahla sasuka emhlabathini, isihlahla noma kusayisihlahla kodwa kuba isihlahla sibunile esingakhipha ama fruits efana ngabe siyawakhipha. Nikhona nibazalwane? That is why many people are living a miserable life. They're living a dry life, a painful life, a life that has no hope because basukile endaweni efana ngabe bakuyona, which is God. Sila ngoba uNkulunkulu ufuna ubuyele kuye uzoconnecta kwisource yakho. Nikhona nibazalwane? Yonke into edisconnecta kwisource noma yonke into edisconnecta la ithola khona amandla, ngisho kahle edisconnecta kwisource, leyo nto ayibisafunctiona ngendlela ebekufanele bifunctiona ngayo. Nikhona nibazalwane? Ngoba idisconnectile kwisource. When God gave you life, wayengakunikeza ukuphila ukuthi ukuphila uyiphilele wena wedwa outside him. But uNkulunkulu wakunikeza ukuphila that you will live life uconnected naye. Yingakho noAdam njalo lithi iBhayibheli ngokushona kwelanga uNkulunkulu used to visit uAdam ngoba uNkulunkulu wanted to have a healthy and a strong relationship with isidalwa sakhe. Abe ne fellowship with isidalwa sakhe. Nikhona nobazalwane? Mara wakhipha ufish olwandle noba usawufish kodwa uyafa ufish. Disconnection from God, it is spiritual death. Ukuhlukanisa noNkulunkulu ufana nomuntu onegama lokuthi lisho njalo kodwa example lithi unegama lokuthi uyaphila kanti njani ufile. So it disconnection, the moment uhlukaniswa noNkulunkulu on the inside, do ngaphandle uphila kodwa on the inside umuntu ofile. Nikhona nibazalwane? That is why ungacheck abantu who have no relationship with God, who are disconnected with God. The more behlehla uNkulunkulu is the more benza izinto that God did not create them ukuthi bazenze. Some of them baze benza ngisho izinto ezingenziwa ngisho nayilwane. Angazi noma nikhona nibazalwane. Why? Because the moment you disconnect with God, awubusaba ilento bekufanele kube yiyona. Bakhona nabazalwane? Bakhona nabazalwane? You become something else. uNkulunkulu angakreatelang ukuthi ube yiyona.
Kunabantu othola ukuthi kwesisikhathi kwabona abasithandi kwabona. Indlela sebeyiyo empilweni abasithandi kwabona. Ulaka lwabo abalithandi kwabona. I-jealous whatever things ezibacindezela nezingaphakathi kubona. Angazi manikhona nibazalwane. Bayazazi banenhliziyo encane. Bayazazi bayashesha ukuhluthuka. Bayazazi banenzondo, banolaka. Kwabona abazithandi indlela abayiyo. Umuntu azangazifuni ngisho kwayena ngoba akwazi ukuphuma izithelo ezi-right ungekho emhlabathini all-right. So you need to go back to God and get connected with God ukuze kuphume lento nawe ozoyithokozela ngempilo yakho. Nikhona nibazalwane? Nikhona nibazalwane? Uma ufunda izwi lenkosi kwincwadi kaJohn chapter 15, you can also see uNkulunkulu language ayikhulumayo lapho. Ubeka lapho ngokuthi yena, chapter 15 verse number 5. Ubeka ngokuthi yena umvini. John chapter 15 verse number 5. I am the vine and you are the branches. He who abides in me and I in him bears much fruit. You see uNkulunkulu ubona impilo njengesihlahla. Uthi yena umvini ebase kunina ningamagatsha athi ohlala kimi nami kuye uthela ini bazalwane izithelo ebase without me you can do nothing. Alibonge igama lika Jesu. Without me you can do nothing. So uNkulunkulu understand ukuthi whatever umuntu afuna ukukwenza kwenzeke kube ne-impact kuplease lo owamdala ngoba ungazenza izinto zenzeke kodwa uthothi ugejile empilweni wenza izinto ezingamplisi lo wakudala. Nikhona nibazalwane? Yeah, wenza izinto ezingamplisi lo wakudala. Kwesikhathi wenza izinto that you are not created to do. Ufana nodwa wenzanga lutho lapho. Nikhona nibazalwane? Ufana nodwa wenzanga lutho because you are doing things that you are not called to do, things that you are not created to do. So uthi uNkulunkulu ngaphandle kwami ke ningenze lutho. That is why kunabantu namhlanje ababhisa empilweni asazibuza ukuthi ngezelana emhlabeni akazi ngoba walahla isource yakho ekwakuyona ezoreveala ukuthi wena why you are here on earth. Alibonge igama lika Jesu. So lithi iBhayibheli ke ngaphandle kwami akukho izithelo eningazikhipha empilweni. Alibonge igama lika Jesu. God sees life as a tree. He views life as a tree. So now, which means you've got to be rooted. Kuye. Alibonge igama lika Jesu. And there's something that I like about the tree. Isihlahla sima emhlabathini irrespective ukuthi season efikile eyiphi. Isihlahla sihlala emhlabathini bazalwane. Ngisho nase winter ebusika engekho ama-fruits. Ngiyangizwa nibazalwane? Engekho namaqabunga. Sihlale. Ngiyangizwa bazalwane? Sigcwala idust nezintuli. Kodwa sime emhlabathini. Ngiyangizwa nibazalwane? Kufika izinja zizochamela kodwa sizochamela isihlahla kodwa isihlahla senze njani? Sime emhlabathini. Kunabantu akade besondele eduze bebenefita kusona ngesikhathi sesama kade sithelile kodwa sime emhlabathini ngisho sesilonely bengekho abasondele eduze kwaso kuthi impilo yakhe ibheke phansi izinto azimambeli kahle kade right kodwa manje akaselutho kodwa isihlahla siyama emhlabathini. Sithi I'm not going to disconnect from my source because noma ngabheda namhlanje kodwa my season is coming. Ma we understand lento engiyishoyo kuyothi ngisho endleleni yakho yokukholwa sekufika izimo zithi zizokunyakazisa but you will remain kuNkulunkulu. You will remain rooted. I refuse to be disconnected from my source. Nikhona nibazalwane. Athi umhlabelo lo uqalile umsebenzi. Uzowufeza empilweni yami. Nikhona nibazalwane. Ya ungabi ikholwa elikholwa ngoba izinto zihamba kahle. Ungabi ikholwa elikholwa ngoba kuyi summer time. Kodwa noma kuthiwa sekufika iwinter, yiba uhlobo lomuntu omayo.
uthi angizusuka because nale winter iyadlula siyazi spring. Hallelujah. Siyazi spring. Hlala nje ulinde. Alibonge igama lika Jesu. Hlala nje ulinde. Ngeke uzusibone isihlahla. Ngeke uzusibone isihlahla siphume emhlabathini ngenxa ukuthi sikuwinter. Alibonge igama lika Jesu. Asiphumi sikhishwa iwinter. No. Siyahlala. Siyahlala bazalwane. Sibuke ezinye izithela ngoba izihlahla zifana. Khona ezinye ngesikhathi sewinter. Uyabona nje ama-orange siwathole winter. Alibonge igama lika Jesu. Yeah, siwathole winter ama-orange. Sithi sesi-dry sinikeze abanye ithuba. Asicikwa ukuthi laba abanye bakwi-season yabo. Silinda eyayo isizini. Asikwazi ukuthi ngoba sikuwinter sithi mina uNkulunkulu sengikhohliwe. Siyalinda. Awunangisweni bazalwane? No, siyalinda. Ukukholwa kwakho fanele kube above izimo odlula kuzona. Yes, you are connected to Christ. You are created to be connected to Him, irrespective of whatever that you are going through. You get connected to Him. Hallelujah. Ubabona abanye ngathi banyuka kakhulu kunawe uzucathi usela because you are not in any competition with anybody. You are not in competition with anybody. You are running your own race. Nikhona nibazalwane. Yeah, abanye abantu bazibaphika nabantu abagijima short distance. Bona bema long distance runners. Bagijima ngejubane. Kanti awulazi uhambo labo lufishana nganani. Wena uzothi usele empilweni, kanti wena uya long distance runner. Uya Maritzburg wena. Awugijima 10 kilometers wena. Uya Maritzburg wena. So, which means you have to run with perseverance. You run with perseverance. Nikhona bazalwane. You run with perseverance. Ngokubekezela, ngokuphikelela. Bekezela, uphikelele, ushone khona. Because you know that God is faithful. You see, when you are in God, anything and anytime can happen in your life. Doesn't matter ukuthi isimo sinjani njengamanje. Kuzo zonke izinto empilweni ongahlukana nazo, but make no mistake, ungalingi uhlukane noNkulunkulu. Kuzo zonke izinto ongayidivorce empilweni, never divorce God in your life. Ngoba uyazi mega wathesta uNkulunkulu wahlukana noNkulunkulu. Usathane vela athi ngibonwa yini? Usathane uvela athi ngiyibonwa yini? Athi lo ngifuna ukumfundisa isifundo. Listen, uyokwenza izinto ongakazi uzuzenze ngisho before. Ngisho kuthiwa wawudakwa. After that waphuma okudakweni. After that uyophuza utshwala ongakazi uzuphuza. The devil will make sure he wants to finish with you. Ingakho iBhayibheli nina niphunyukile enkembeni, balekani ningeni. Mawuse uphunyukile ubaleka ungabusama. Awubusayo ndingisayo visita ngobona ukuthi izono sezabanjani. Ayibo. Ke ngolunguze ezonweni sekwabanjani. Asibesalunguze sibheka phambili. uJesu umqalisi nomphelelisi okholo kwethu. Bayangizwa nabazalwane. Number 2. uNkulunkulu, he sees life as a journey. God sees life as a journey. Njengohambo ukuthi uphikelele somewhere. I-wrong lento ukuthi ungazalelwa ezonweni uzufele ezonweni. Uzalelwe kwi-poverty uzufele kwi-poverty. Uzalelwe kamashu uzufele kamashu. Hayi bayangizwa nabantu. Uzalwe ungumuntu ongelutho kuthiwa awuyilutho uzufe ungelutho. See life as a journey. See life as a journey. Bona ukuphila njengohambo. La uzalelwe khona ungafeli khona.
even nangengqondo nje nangokuhlakanipha empilweni. Alibonge igama lika Jesu. That's why even ngisho uNkulunkulu, you see, mawungacheck iBhayibheli, especially in the book of Genesis, uthola uNkulunkulu efaka abantu ohambweni, emeba ne-encounter nabo, bafaka ohambweni. Mehle ethi ngizokhulela abantwana bami, uyabakhipha ubafaka ohambweni. Sukani like iPhithi, nginiyisa into the promised land. Abraham, phuma ezweni lakho, uye la engiyokhombisa khona. Nawe sila ngoba uNkulunkulu ufuna usuke manje la kwakho ukhona. Sewuhlale kakhulu ungakholwa, phuma manje. Start a journey. Nalo lwazi onalo okathi unalo olurong ngoNkulunkulu, phuma manje kulona. Hayi uNkulunkulu mina ngiyabona ukuthi akangithandi. Why engakuthandi? Ngenxa yezinto odlula kuzona. It's a lie from the pit of hell. God loves you. That's why he gave Jesus as a sacrifice for your sins. That's why inikele ngoJesu ukuthi azoba umhlatshelo wezono zakho manje khona ethanini. Amen. Uzalelwe iqalekisweni zakini, generational curses. Uphume kulezo ziqalekiso, ungaze ufe under isiqalekiso. Sibe sesikhona isibusiso esitholakala ngoKristu Jesu. Elithi iBhayibheli labo bendlu yokholwa babusisiwe kanye noAbraham, the father of faith. Nikhona nibazalwane. In other words, there is hope for you. Whatever simo okusona njengamanje nodlula kusona, khona into asangenze uJehova ngakwenzela yona. Isimo sakho sangashintsha. Uzalunga amazi uNkulunkulu, uzufunga amazi uNkulunkulu. Uzalwe phansi kwesimo sengcindezi, uzufe phansi kwengcindezi. Inkinga zidlala ngawo ziqeda ziqoba left and right. Uzufise ngisho ukuyibulala. Uthi angazi mina ngavelelwa ibhatilini emhlabeni. There is Jesus Christ. Othenena nonke nikhathele nensindwa isana kimi ngizoniphumuza. Nikhona nibazalwane. Number 5 sengivala. uNkulunkulu ubuka impilo njengebuffet. uNkulunkulu ubuka impilo njengani? Njengebuffet. Lalana bazalwane. Lapha kwibuffet kundlaliwe ukudla. Amatafula adekiwe. Kodwa mawuwise, awudli yonke into kwibuffet. Bangizwile abantu. Wobuza labantu abathatha ngamawala. Abangajwayeli ibuffet. Abantu mebefika la kuthiwa ibuffet bafuna ukudla yonke into lapha. Sithi siphuma, sirelaxile ubona indoda lokhu igijima etoilet. Ibuye igijima etoilet indoda. Idla yonke into ebekwibuffet. Akudliwa yonke into ephambi kwakho. Kanjalo nasempilweni ukuthi bonke abantu bayazenza izinto akusho ukuthi nawe senza izinto. Hayi mina ngiyabapheka abantu bengodla nabebuffet ngibapheke. Alibonge igama lika Jesu. Omunye adla. Akhothi njobe edla isisu siyanwebela. By the time ephaphama, hey, usensinyekile la. Nqi manje. Hey, sengi uncomfortable yini? Udle too much. Nokade ungasafanele ukudla. Kwibuffet nokuba kudekiwe. Kodwa uyakhetha. Ukwazi ukudla okuzwana nawe. Nokuzokuphilisa. Ukuthi lokhu kuyokwenzana emzimbeni. Noma izibiliboco zonke zingabekwa lapha, ungazidli zonke. Manje empilweni kunabantu abanjalo. Ukuthi ngoba osibanibani bayakwenza ukuthi nama ngikwenze. Nosibani kwenza ukuthi angikwenze. Ukuthi bonke abantu abasha abafana meke bathi 16 17 baphema insangu bangena kwiwunga. Akusho ukuthi nawe ngena kwiwunga. Ukuthi bonke mabathi 16 17 18 19 it's a norm ukuthi bonke abaqome balala ama out bakhulelwe abe nengane. Wonke umuntu kushaya 25 usenengane. Akusho ukuthi nawe uzuzibona ukuthi intombazana hamba nawe uhamba uquleka yonke imizi le. Bese uyabona ukuthi ngintombazane ngempela nami. Bayangizwa nabantu.
Ukuthi uzibona ukuthi umfana akusho ukuthi abukhulala na zonke ingane zabantu lezi uhamba ukhulisa zonke ingane zabantu bese uyazibona ukuthi umfana nawe. No. Ukuthi abanye bayakwenza akusho ukuthi ku right. Ukuthi ezinye ingane ziyakwazi ukuphendulana nabazali bazo. Baqophisane nabazali bazo. Akusho ukuthi ku right. Ngoba baningi abangelutho namhlanje ngoba baqophisana nabazali babo. Ngesikhathi beqophisana nabazali babo kanti bafinyeze imihla yabo ukuphila emhlabeni. Bathatha isiqalekiso. Konke kubekiwe. Kodwa akusikho konke okusizayo. Akusikho konke okusizayo. So sila ukuzokusiza. Sizokulekelela ukuthi khetha okuright okuzokuyisa phambili. Many young people have wasted their life under the name we are enjoying life. Yet they are destroying themselves. Because everything a present wabangani kubona bayenza. Abazali baphathwe headache ngoba ingane ihamba ikhetha zonke izinto. Phema kuze kupheme ngisho intombazana. Sukusuphupha ngempela kumuntu intombazana ephemayo. Awakulo mzuzu wena utshela usestyleni ngempela ke manje. Wena utshela ungenile, utshela futhi uyabangena. Kanila uphupha ngempela ke. Awubangeni tu. Tu. Usuku usuyi downgrade to the level angaze ningana nani. You are going 6 feet underground. Alibonge igama lika Jesu. Ntombazane ushaye. Izithi sengikwazi ukukhipha nangamakhala You think you are relevant. You are no longer relevant. You don't know ukuthi ukuba yileti kusho ukuthini. If you are late, you value yourself. Uyakwazi ukubona into downgradeayo. Kisho ngathi hey kune engiyitholile. Hayi, shaya ngenye imoto. You think i-upgrade. Upgrade anga lutho. Akuyona yakho leyo moto. Haleluya. Noma ungathi uhlala kwi-front seat, leyo front seat akuyona yakho. Ngesikhathi ukwehliswa la khona omunye futhi ogilitshesulwayo kwenye section. Ucathi yini ethi ungafiki eflatini lami yimina engizokubiza. Ngoba ngesikhathi wena ungekho khona ongenayo. Angizokhuluma phela mina la angizokudlala. Mina ngizokusiza ngoba kade ukhohliswa. Usale njalo wounded. La umbamba khona ukhala uthi ngifundile qhamuka omunye futhi wenze the same thing. Uthi lo different lo. Different uza ngithekela ngisho cellphone lo. Different. Lo wayengakaza ngithekela ngisho cellphone. Wangaza angithekele ngisho impahla zokugqoka. Wayigcina ngebirthday. Lo ukwazi nokungicabangela ukuthi ngiyaqoka. Ucathi different. Kuthiwa abafana nje. Bayafana. Kuthiwa abafana ingoba benjani? Uyafana. Ngizwe nibazalwane. Ukuthi lo uqhamuke ngalo mnyango, lo waqhamuka ngalo mnyango. No difference. Indlela nje aqhamuke ngayo. Umuntu simshumayeza uJesu, aqhenyela uJesu. Kanti ngenxa yokuthi nje ucabanga ukuthi ubamba ijackpot. Ngale love affair kuyona. Ayibo ngizokhuluma mina. Ake nithi khuluma. Listen. Emhlabeni wonke, you'll never experience the true love just like the love of Jesus.
If you can honestly open your heart and say, Jesus, fill me with your love. Uyabona ukuthi konke lokho kade uthi uthanda bengalona uthanda. Bekudlalwa ngawe nje. Ufana nokuthi kade udliswa amanqine enkukhu. IKentucky seyifikile. Fikile manje iKentucky. Wena ubhizi udlala namanqine enkukhu ama-walking and crying. Umuntu ongakaze ayidle inyama eright ucabanga ukuthi ama-walking and crying is the in thing, is the thing. No. Awunikhona niwe bazalwane. Ngoba ungayitshela baqhanyela uJesu ukuthi no, bavalwe amazwi ekuthiwa bayathandwa. Engathi ungahamba obuzo sisi bakho ukuthi owesingakhi lozwana naye sisi. Lozwana naye owesingakhi. Mangase be honest uzokutshela mhlawumbe we7. Hawu sisi kwenzeka kanjani ukuthi kube we7 lo? Kade babemkhohlisa. Bamhethe bamshiya kanjalo. Bamhethe bamshiya kanjalo. Kodwa kunoJesu ongekakhethe. Angazi noma nikhona bazalwane. Futhi ayikho ke lento yabona masenikhohlisana ngempela, Hayibo. Ngiyadinga ukuthi ngibe nomuntu ngoshada kanjani. Osisi bakho kade beba nabantu. Babuza ubashadileni. Noma wounded, they are wounded lion. Abanye uzofunde ngabe emaphepheni kuthiwa wabilisa indoda ngamanzi. Listen, akaqalanga ukukhujwa ilandoda. Kade babemkhupha uthe efika kulo usela. Indoda isimla. Ubilisa nje lo. Hayi usembilisana nabanye. Usembilisana nabanye. Kuthi kahade babengina. Awunyangiswa yini? Hayibo ngizokhuluma mina la. uJesu akafuna ukufrustrate impilo yakho. Kodwa uzobuyisela idignity empilweni yakho. Uzobuyisela izinto ezantshontshwa yisithe empilweni yakho. Elithi iBhayibheli, ma umuntu ekuKristu uJesu uyisidalwa esisha, okudala kuyadlula kodwa bheka kuvela okusha. Mina ngisho manje engiyaziyo engayibona. Mina afusina abantu sebeneyingane. Bamukela uJesu. uJesu abahlanze. Bashadwe. Babe namakhaya afudumele ngoJesu. Ngoba abanye benu senamba nizinikela nje ngoba noSathane uthi kutshela ukuthi nje ngoba usunengane eyodwa akekho umuntu oseyokufunda. Usethi hamba kusalusa surrender everywhere. Ngoba ngeke usawuthola akusekho kuzolunga. The devil is a liar. Our God is the God of a second chance. Ningizwela bazalwane? Our God is a God of a second chance. So we mess up impilo yakho. Athi uNkulunkulu, I'm going to give you another chance in life. That's how faithful he is. That's how faithful he is. Athathi izono zakhe ayifake olwandle lokhohlo. Mhlawumbe kade verse waziwa ukuthi verse kwa wena busu uyisheshela nje. Kubani besilisa busu usheshe. Uma kuthiwa uyinikela kuJesu kuthiwa ha. Ubone laba bafana bakuleli sonto ha. Ukuba bayamazi. Xwayisana umfundisi, leyangani inzima kabi. Xwayisana umfundisi. Kana umuntu usaphenduke ngempela.
ngoba ngempela ivangeli maselifikile abantu bekwazela izinto kulukhulu ukuthi bakholwe ukuthi selingene ngempela. iBhayibheli kwaphenduka uSaul waNkulunkulu wamshintsha waba uPaul. Wathi emafika phakathi kwabazali kwathiwa hayi he's up to something, khona into azoyenza lo, uzobona bonke abashisayo enkosini ukuze ababulale. Nikhona bazalwane, ngizothi kwena dlubulunda ngisho sebesho kanjalo ngoba wena uyazi ukuthi namhlanje usulitholile iqiniso. Lithi iBhayibheli, you shall know the truth and the truth will set you free. We have been living your life without God, and life was like a circle. Why can't you try God in your life? Why can't you give God? Listen, ungacabanga abantu subanikeza inhliziyo yakho badlala ngayo bayilimazi. Kodwa umnikazi lo oyicreateile inhliziyo yakho ubungakazi umnikeze yona. Kanti wanguyinikela inhliziyo kubantu. Kunamantombazana ase-hurt to the point ukuthi akasafuna ukujola nomuntu wesilisa. Hayi ngoba nenkinga yale enye into kunje umuntu wesilisa nje semhethe kakhulu avela athi ngizojola nentombazana. Hayi ngoba nenkinga yaloko kodwa udecide ukuthi sebengethe kakhulu ngizovela ngijole nentombazana. Ngenxa yokuba wounded empilweni. Akasafuna umuntu wesilisa uyanyanyiswa. Umuntu uyasondela umuntu wesilisa hey uhambe enikela inhliziyo bonke abantu kodwa lo yakhile inhliziyo yakho awukamniki. And guess what? Naye ufuna inhliziyo yakho. Alibonge igama lika Jesu. Fana nensizwa engayinikelanga inhliziyo yayo uNkulunkulu umnikazi wenhliziyo. Uhambe ehlephula zonke inhliziyo zabantu besifazane, ehlephula zonke, elimaza zonke ngoba kwayena inhliziyo yakhe ayiphethwe. Ayibona ikhona abazalwane. Inqinisa kakhulu ngoba besifazane hayi ngoba ojakalasi laba be right. Ukuthi nini abantu besifazane enigcinana ama victims more than them. Nikhona bazalwane. But here is Jesus inviting you to come to him. Kule buffet oyibonayo ohlangabezana nayo every day. Ngizothi akona konke okusizayo. Akona konke okudliwayo. Nali verse ngifuna ukuvala ngalo. Deuteronomy 30 verse number 19. I call heaven and earth as witness today against you, that I have set before you life and death, blessing and cursing. Therefore, choose life, that both you and your descendant may live, that you may love the Lord your God, that you may obey his voice, that you may cling to him, for he is your life and the length of your days, and that you may dwell in the land which the Lord saw to your fathers, to Abraham, Isaac, Jacob, to give them. Hallelujah. So I call heaven and earth as a witness. Izulu nomhlaba likubukile nje ukhethe. Liyafakaza ukuthi ukhetheni wena. Ukhetha ungamthatha uJesu noma ukhetha uJesu empilweni yakho. Which direction yempilo oyikhethayo? Izulu likubukile namhlanje. Ukuthi ukhetheni wena. Lithi iBhayibheli kubekwe phambi kwakho ukuphila, kwabekwa phambi kwakho ukufa, kwabekwa phambi kwakho isibusiso, kwabekwa phambi kwakho isiqalekiso. uNkulunkulu wasekurecommendela. What here is the recommendation? What to choose life. Though we perfect it, God, there is a recommendation. Gonke kubekiwe, kodwa i-recommendation ithi choose life. Ebesethu Jesu uyindlela neqiniso nokuphila. So when you choose life, you are choosing Christ. Somebody shout amen. You choose what? To love God. Read the Bible, that you may love the Lord your God
Ngoba you did not create yourself. God created you. It is amazing, bazalwane. Imagine, just think about it. God created you. Wazobeka emhlabeni wakhe. Waphuza amanzi akhe. Wadla ama-apula akhe, no banana wakhe, make-up leso idlayo, no chicken, ba-create ubani? uNkulunkulu. Waphefumula umphefumulo wakhe. Yonke into yakho, it revolves around God. But yet when you don't care about him. Think about it. Think about it. Do you know what nalaba abakbonayo who are approaching you, abakubona umuhle, it's because of God. Yet you don't care about him. The air you breathe came from God, yet you don't choose him. Angazi man khona bazalwane. Everything usuthi nje uye. Uyodla uye. Noma ungathi ukuthengile lokho kudla, kodwa kutshalwe emhlabathini wakhe. Kwacreator uyena, kusuka kuyena. Noma usungakuthola esitolo kudayisa, kodwa everything you eat was created by God because he loves you, he cares for you. Awucabanga manje uNkulunkulu njengoba ungangifuni nje. Ngicela uzitholele zonke into zakho. Athi ngiyazitholele zonke into zakho. Aqala athi buyisa umoya wami, already usufile. Buyisa umzimba wami, usufile. Buyisa ukudla kwami, usufile. In other words, wena without God, you are nothing. Awukho. Awukho. Emethi hamba uyohlala emhlabeni wakho. Just think about it. Just think about it. Put yourself in the shoes of God. If you were God and you created, ungathi ngiciwa ingane zenu, ingane zenu, uyayifundisa, idla wena, yonke into wena, igqoka wena, yonke into. Kodwa uma ingakulaleli, wena uyazi ukuthi uyazilingana. That's exactly what we're doing to God. But in spite of that, angasideli, athi ngiyanithanda uzani kimi. Wena nje ingane yakho ufuna indlela ukuyigxosha kwakho ngoba ayikulaleli, yena akagxosha emhlabeni wakhe. Uthi come to me. Think about it. That's great love. Uhluleka wena ukubekezelela ingane zakho. It's even worse uma ungayizali. Ingakulale, it's even worse. That's what people are doing to God. uNkulunkulu banikeza konke ukuphila. They don't care about him. Abanye bazibanyenye ngisho nalabo abakhuluma ngoNkulunkulu obadalile. Angathi mangikhona bazalwane. Makuthiwa akakhethe between umsindo wabazalwane bedumisa uNkulunkulu wakhe nomsindo wasethaveni, akhethe umsindo wasethaveni. Emeza umsindo wasethaveni akanankingi, emeza umsindo wenkonzo, hey amakhola lokho esitrafezele, hey akame kancane. Uyacikeka. Ucikwa yinto yomuntu wamdala. Lize lithi iBhayibheli isiwula sithi enhlizweni yaso, there is no God. Sisho sisuthu ukudla kaNkulunkulu. Just think about it. Sisho siphefumula, sikhuluma ngomlomo wakhe, sibuka ngamehlo akhe. Sithi there is no God. Lithi iBhayibheli mawunjalo, lithi iBhayibheli uyisiwula. Isiwula kuphela sithi there is no God. Ngoba everything oyiyo. Yonke into, yabona nje mengimuva ngithi, ngisebenzisa energy engayirentalanga. Mangithi nje, it's the energy that comes from God. Think about it. Why do you run away from such a person who loves you as you are? People love you conditionally. Yena, he loves you unconditionally. Ubano owakwathi ngibize ngosuku lokuhlupheka. Ngizokusiza, ngizokukhulula. Listen, abantu bakuthanda right. Once waxakeka hlehlele eduze kwami, hlehlele. Bakuthanda right, but uNkulunkulu does not care. Whether usesimweni esi right, noma usesimweni wena nawe usibona ngathi asikho right, uthi come to me. Asivala amehlo. Asivala amehlo. God is recommending that you choose life. Njoba sila sizoshumayela ukuphila kunguKristu. Othena uyindlela neqiniso nokuphila. You choose to follow him. Angeke azaziforce kuwena. Angeke azakuphoqe. He needs you to have that willing heart.
willing heart. And if umukhona uthi baba uZulu ngicela uthandaze nami namhlanje, I want to respond to God's love. I want to make the right decision to choose Christ to be my Lord and Savior. Cela uphakame isandla sakho la ukhona. I want to pray with you. uNkulunkulu akubusise mawami. Ukhona omunye? Ukhona omunye ufuna ukuthanda? God bless you dadewethu. Ukhona omunye? I want to pray with you. God bless you. Ukhona omunye? Asukuma sonke sime ngeenyawo bathandekayo. Sonke sime ngeenyawo. Wena uqhubeka uphakame isandla sakho, ngifuna ukuthandaza nawe namhlanje. Ngifuna ukuthandaza nawe namhlanje. Phakama isandla sakho wena kodwa usiphakamisile, ungasibeki phansi. Ungasibeki phansi. Ngicela ama-usher nibasize. I want to pray with them. Nize ngaphambili sothandazanani. Wozani ngaphambili sothandazanani. Ungasabi le voice ethu ungezi phambili. Ibalekele. Kathalaba shikataraba santa. Roba sakaraba santa. God bless you, man. Ubheke mina. Ubheke mina. Ubheke mina. Bashaleni izandla bazalwane. Ngaba abantu besindiswa. Bashaleni izandla. Bashaleni izandla. Bashaleni izandla. Congratulations. Give your life to Christ. Thank you, Lord. Congratulations. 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 Ukhona omunye osele. Ukhona omunye osele. Ungasali. Ungasali. In your name there is power in your name. Miracles happen in your name. Lift the voice and pray. As we lift the voice and pray, it's you that I see. It's you that I see. Oh, there is power in your name. There is power in your name. Miracles happen in your name. Miracles happen in your name. As we lift the voice, as we lift the voice and pray, it's you that I see. It's you that I see. Oh, there is power in your name. There is power in your name. Heaven in your name. Miracles happen in your name. As I lift the voice and pray, see that I see. It's you that I see. One more time and say, there is power in your name. There is power in your name. Miracles happen in your name. Miracles happen in your name. As we lift the voice and pray, it's you that I see. It's you that I see. Ngicela niphakamise izandla zenu. Nisho lo mthandazo emva kwami. Nithi baba wethu osezulwini, siyabonga namhlanje ukuthola ithuba lokuzwa izwi lakho, ukuba samukele uJesu njengenkosi nomsindisi wempilo yethu. Siyavuma ngomlomo ukuthi uJesu inkosi. Siyakholwa ngenhliziyo ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafile ukuze ngaye sisindiswe sibe nokuphila okuphakade. Sithi namhlanje konke okudala kuyadlula
kodwa bheka kuvela okusha. Siyamukela ukuthethelelwa kwamacala ethu nokwesulwa kwezono zethu egameni lika Jesu. Amen. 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 Anshalo uJesu izandla.